Yabona mina manje ngiyathetha. Kade simini. Siyeke indlela lezo kwathiwa so practice la. Ngikhathele mina manje. Ayibona sisi, ungazokhuluma njalo ngingane kamfundisi wena. Ya shona usiziqinisile yazi. Ngempela baflethu uphuzi phezulu nje ngempela kade simlindile la. Bafethu, lalelani. Umfundisi ulindwa ngengoma. Asivedane esiqaleni ingoma, asikwazi ukulinda uzini. Buki khayithele. Ngiyaxolisa bafethu. nawe. Kodwa ngibambeke khona ngiyaxolisa. Kodwa sisingaqala. Hayi namngani nje uyathanda usilindisa. Xolisa. Ayiqala iqulu. Qala iculo mantombazana. Iculo phela. Ubaba ufuna zomthuma. Sabona baba? Hawu. Sipho. Unjani kodwa ndodakazi yami? Ngabe seniqedile njalo ukushaya umculo? Sesiqedile baba nganiyazi ke nawe lesisho lesisithi okungapheli kuyahlola. Uyasaza ngani? Hawu kodwa madoda Sipho. Usho ukuthi ndodakazi ungatshela mina ngezisho. Izisho phela yona into engiyazi kakhulu. Hayi buye nami baba bengingasho kabi, bengingalwi nawe. Kodwa ke vele ngiyazi ukuthi mina owami ubaba ngizala akafunde ufundisa ingane. Kakhulukazi ke makuyimina we, hayi. Hayi kodwa ke ndodakazi yami awungiyayiqhenya ngawe. Futhi ngiyathemba noma wakho laphelele khona uyayiqhenya. Kuyacaca ukuthi cha bandla kabulanga mathumbu. Kodwa baba wasusala sokhona amagama ajila kanjena sengenzeni le ngane? Empeleni mntanami kufanele. Uyabona umsebenzi owenzayo mkhulu kakhulu. Ikakhulukazi lo wokufukula ikhwaya lesonto ulibeke phezulu. Kanye nako nje ukuhlonipha mntanami nokulalela. Lokho kukodwa kukwenza ukuthi ngikubonge. Hayi kodwa ke baba sobabili siyazi ukuthi konke lokho ngenxa yobabami lo ongikhulise ngenhlonipho. Vele ke ngoba umzala mbana ntonipho ingakho nami nje. We, hayi. Soqala kona ke lokho bhedwa hamba uyenza into yokuphuza. Kade ngomile ungakho. Hayi kona Njabule, imhlala yami usudla nje uzobeka isitsha kanje asageze ngisho isitsha. Kodwa ma,
Phela mina sengiyabhala nje esikoleni, so akumele nje ngilime. Hey! Wena Njabulu, musu uzodlala ngami wena. Ushona ukuthi zonke lezi ngane la ngaphandle ezibhalayo azigezi zithi emakhaya. Yabo ma wena, uma ufuna ngiphase, kuzomela ungivumelele ukuthi ngenze lutho la ekhaya. Lalela kantombazane yami, ngiyafuna impela ukuthi uphase. Kodwa hayi ngalendlela osuwenza ngayo. Phela kubuhlungu kabi ukuze ubaba umfundise lokho ancomana nendodakazi yakho. Hayi kanti manje ngisibonile yazi isidingo sokungifanisa noZipho ngoba nje ngizoyiphasela mama akudingi nje ukuthi ungifanise naye. Phela ngeke ngihlale ngakufanisi naye mntanami. Ha, ukuba umzali uhlezi umzali ngaso sonke isikhathi nje. Phela nami ngifuna ungcono njengangane ngangifundisi leyo encomayo. Yabo ma, ukwenza kahle akudingi ukuthi uzumemezele phambili ke khona uzo ngathi wenzela bona labo bantu yabona nje yena uZipho mengenze iphutha elincane uyayiphoxa kwabantu abaningi njengoba ubaba bakhe semfake nje ngaphansi kwengcindezi uyayiphoxa kakhulu. Hayi bantu ake ngithule kaze kuphike lokho sokusho lokho. Ngena. Thanks. Kanjani? Uphile. Wena mnandi boyi. Awu. Ngifuna vahle. Ngiyabonga. Ngikubona. Ngasifunda ukuzofunda lo. Bafethu ngisukume-ke ngiyokwenza ijuice kamfundisi. Konje wena nokudla. Ngiyaba. Ayibo ungafaka uMario omningi kakhulu. Ngcono uqinise la kuJohani. So, umntwana qoliswa ngabafana. Mina nje bafethu ngihlezi nje ngicabanga ngabafana nje hlezi kuba abafana xa sifundeni please ngeke Awu. Baba usubuyile. Sawubona babamfundisi. Hawu, sanibonani bantabami. Hayi, anginiphazamisi ngaqhubeka nomsebenzi wenu omuhle wesikole. Yebo siyabonga baba. Ziphezile. Hawu, ziphezile. Ngazi ngakumemeza ukuthi uyangiziba nje ngamabomu. Angizibi. Phethe phone. Alright kodwa Ziphe. Ngiyaphila manje. Hawu. Uyaphila kuphela nje awusangibuzi unjani and stuff. Oh, phephisa bengicabanga ukuthi ngibuzile. Unjani ke menzi? Ayi, ngi-right Ziphe kodwa angikho right kahle hle. Hawu, kwenze njani manje? Yazi Ziphe angazi noma lento engifisa ukukutshela yona noma ungayithatha ngayiphi indlela kodwa kukhona engifisa ukukutshela kona inkinga kuyangihlupha emoyeni manje. Menzi wawusukhuluma kanjena manje yabo ngendlela okhuluma ngayo ngathi unenkinga enkulu ngathi nje inkinga enkulu yindaba mhlambe ungayi ukukhuluma nobaba mhlambe uzokuthandazela bo izinto zibe right. Empeleni ke Zipho uyabona ikamelo lami liyabanda mama. Angisasho ukubanda lokho kwamakhaza kodwa sengisho ukuthi phela lidinga umuntu ozolibamba ngezandla ezifudumele kuhle kwedayimani. Ngiyakubona ukudidekile uma ungizwa ngikhuluma ngekamela. Kahle kahle Ziphola ngikutshela ngenhliziyo yami uthi inhliziyo yami iyamdinga umuntu ofana nawe ozoyithoba amanxeba ayiphathe kahle. Hayibo menzi usuyahlangene. Mana Zipho. Kahle kahle njengamanje ngoba ngila ngikunikeza ithuba lokuthi ungithathe ungibheke. Mase sengiphethe inhliziyo yakho ukuthi ingifanele yini. Mana Zipho. Uyabona mama ngiyazazi ukuthi ngiyibhimbi kwesinye isikhathi angikwazi ukukhuluma kodwa bengifisa nami unginaka ukuthi ikhona imizwe enginayo ngawe njengomphefumulo ngiyakudinga nami Zipho. Menzi usuyahlanya. Uyazi ukuthi ubaba uhleze ikhuza lento esontweni ehleze sikhuza ngendaba zomashelana wena uyabuza oshela mina kahle wena udela ubaba wena. Kahle Zipho lento ayikho mayelana nokudela ubaba wakho mhlambe noma mhlambe ungayihloniphi imithetho yebandla
Kodwa phela Zipho nami ngumfana nginemizwa. Okunye futhi yonke into mina ngifuna ukuyenza kahle ihambe ngendlela. Koba kubi mina mangathiwa sengiyakuthatha ngihlala nawe angiyenzanga yonke into ngomthetho mina ngifuna ukuba umuntu owamelayo amagama akhe Zipho. Mangithi ngiyakuthanda ngisuke ngingaqamba mama. Ngiza nje into eshoyo futhi ususala kahle. Hawu, Zipho usungishiya kanje? Shit. Kodwa ngenzani? Ngaze ngaqhatha nomfundisi. Phela lengane izomtshela noma kanjani ubaba wayo. We, ish. Hayi ngabe ngisaya nabi. Omakhosikazi. Kodwa nizwile inkonzo namhlanje ukuthi limnandi kanjani? Hayibo. Hayi amasikala liyeke phela le. Hayi le yiyeke. Yabona nje mathi usitheme segijima nayo. Hayi ngasho ngathi ayedilika. Awuyadilika lento. Ngoba yabo khona la theme seyisho kahle khona esethi uNkulunkulu uthi nini enisindayo. Lethani kimi ngizonithwalela imithwalo yenu. Kathi hayi manje Jehova. Kanjani indaba phela ngizithwala ngabe ngiletha kuwe. Ngithi thwala Nkosi ngoba sengiyehluleka mina. Hayibo emashabana luya lapho. Phela la mfazi uyalishaya ngempela ivangeli. Ngathi umfundisi wethu mase lishaya ngempela kuze kuqaqe izinto la thini weshethe. Hey. Hayi bantu. Hayi. Hey, iyekeni leyo. Yabona nje ukuba umuntu uyazenzela, uyasebenza. Ngabe unikela ngezinkulungwane zamarandi. Phela la mfundisi wethu. Hayi iyeke leyo. Yabona ikhona phela umuntu umuntu usajika nelanga wethu asasebenzi sefana nesibangwa nje esesihlezi sijika nethuzi yasinga khona. Hey. Hayi, phela imisebenzi eyenziwa lapha esontweni ngempela iyadinga umnikelo. Hayibo emakhosikazi asihambeni socela amabhodo. Hayi. Lishonile lo nilanga. Kodwa umenza ngenzani? Kodwa yena nje right yazi. Angaze ngimbone nje nentombazane. Handsome boy. Kodwa ngaze ngamthanda umfana. Hayi kodwa phela kumele nje naye umfana abantu ngimnike ithuba. Yibo. Umfundisi engazusiphe izinhlungu ngicebile yini ayikhona uthi ngithathe le ndlela le ngeke Uqala kancane ndodana. Usho mina baba umfundisi Impela ngisho wena mfundisi. Ngiyaxolisa manje ba. Hawu. Yini kwangathi uthukile? Lutho azangithukile baba umfundisi yazi inkinga nje usuke wangithola nginemicabango eminingi eziningi kusemqondweni wami baba ngiyaxolisa kakhulu. Hayi kuumsebenzi wendoda ukuthi indoda icabange. Kodwa ke uthi ukusondela kancane.
khona okusafunana sikudingayo. Oh. Kodwa bamfundisi, Hey bawumfundisi Nkosi yami, hey cha sengiyacela nje ukuthi ngivele ngishaye ngenduku zami impela. Hey cha ngiyaxolisa babamfundisi, ngiyaxolisa ngempela. Ngangingaqondile futhi ngiyathembisa kusophinde kwenzeke lento eyenzekile. Hayi phela ndoda. Ukuxolisa vele umsebenzi wendoda mayonile. Hayi impela babamfundisi, hayi ayidlishi yena. Lalela ke ndoda. Mina ake ngingena odabeni engilizele la. Ngiyakubona kodwa ngathi uthukile. Cha, alikho icala. Ngizala la ukuzobonga umsebenzi owenzayo, ukulekelela ebandleni ikakhulu nje lento yekhwaya. Ngiyabonga kakhulu. Yebo ngiyabonga Nyambaba. Ngiyabonga kakhulu baba nami. Qhubeka ke nalomsebenzi wakho uphinde uthathe nalabangani bakho. Laba bangazwani nesonto. Engazi ukuthi uhlanganiswe yini nabo. Kodwa ubathathe usondele nabo esontweni. Siyobonana ngesonto elizayo. Hayi, ndlela enhle babamfundisi, ndlela enhle mhlonishwa. uNkulunkulu akubusise. Yebo baba. Woza baba zakhala manje woza baba ndoda awuthi kushaye usaphethe 4 uwodla la ngakushaye ya lesa ngiyathatha le ithatha anginankengezo lokho hayi ngiyakwazi hayi ngirobhileke lapha iphe lesamedila iphe emzane hayi kanti ubheke ngoba sokuthe usuqalile izinto zakho buka ngikushaya Etha bona ngishaya kanjani kabili ensika size kanjani yapileka menze sinda madoda sekhona baba umuntu lo uyangiroba lo mruntu uyangiroba ngishaya kabili kulandela yazi asiqedele ngifuna wena asiqedele hayi kuleka boy sengikhona yazi ke nami mina ngidlali kanjani manje awusho waqonda kangaka uphuma lapha indoda amadoda majita ngivela ngapha esontweni esontweni we madoda yacishe yenzeka phela indaba hayi yento yakhuluma yimi phela lo ngithatha lonke udaba lo ola enhlizweni ngibikela ingane kaMfundisi iziphezulu ngiyamtshela nje ngendlela engimgcwele ngayo ngamtshela yonke into ngamdlalela nje umntwana udaba lahlala ngabo sure akumfundisi nengivimba wemadoda lapho ngitshela ukuthi uzongibuza wona le ndaba ngoba phela ngangitshela umshana umsikelile ya wavelwa ngicoma izinto ezinhle engizenze esontweni bafowethu yikho kukonzile yabona ngane madoda noma kanjani maduzane izobusinga kimi eshaya mzana hayi uqinisile hayi kambe phela wena hayi uthi ngitshela wena ungamoshi izinto zakho wena yenza into zakho indlela right ingqele ngane eshaya angisumenze izinto for nothing menze izinto boy Shy virgin boy. Sizwethemba. Lalela ungakajabuli. I'm a virgin breaker baba. Virgin break. Manje mfethu kanjani mawusugebhela umama kwami. Hayi ukuthi ngoba ngiyakhuthaza. Oh danke. Ushilo ngathi uhleze sile nami ungisele. Hayi madoda yaqhubeka nomdlalo madoda. Hayi dlala. Hawu. Hayi. Memories creep, heart in pieces, no promises to keep. Crying for help, no one around. Falling to my knees, lost and unfound. Guys, niphelele lapha.
Yena bafese ngikhathele bo innocent girl manje ngeke esingcabana ukuyeka ubuntombi bami. Hayi uzipho uthini ngempela kithi? Awukahle kulela uthule kancane. Zipho uqinisile lento oyishoyo? Uzipho usunayo nomuntu waphela naye gcina usishimela. Ayibo akhona nje amarasheni namaviyeli lapho kuboze. Yazi nini nani yapha nina futhi angisamtshela lutho ngoba niyangihlulela nini. Hayibo. Zipheze indlela namhlanje akakho? Hey. Kwenzakala. Hey. Phela sithanda uba serious ke manje ngempela. Lento le. Wathi ngifonele ubabakhe. Hey. Yebo Mr. Tabet. Mr. Tabet ukhuluma nothisha lakazipheze inhle uMr Msele. Awu yebo Nkosi yami kunjani kodwa? Hayi siphilile baba siphilile yikho nje ukuthi ke ngiphatheke kabi ngengane nayo ingane yami eziphezile. Awu yini manje thisha la sekwenze njani ngabe khona inkinga? Ayibo. Mfundisi. Phela ngaye mina ngibuza wena lokho ukuthi ngempela kwenzakalani ngoziphezile. Ngoba phela mina uziphezile angisamboni nakancane la emagcekeni ala esikoleni. Uyangidida ke manje thisha. Ngoba phela uziphe izinto uvuka njalo la. Athi uyahamba uye esikoleni. Manje ngiyadideka mawusuthi wena akafika esikoleni. Njoba ngisho nje thi Mr. Tabet ukuthi kumanje nje usephuthelwa ama test amabili ama module awu2 yabona iExcel kanye nepresentation. Akakaza afika eziklasini la futhi nama test akakaza afika zowabhala. Yabo kanti futhi ngiphatheka kabi ngoba phela uziphe izinhle uyena ngane beyenza kahle. Sengiyaxakeka manje siselova nje akunambili oqhamukayo ke njengothisha. And futhi sengiyadideka nawe futhi mawukhuluma nje awazi lutho ekubeni umzali wakhe. Hayi engathi yangidida kakhulu ke le ndaba thishela. Mhlawumbe into engizoyenza ngizoke ngizama ukuthi ke ngikhulume naye ngihlale naye phansi ngithole ngempela ukuthi inkinga yakhe yini ngoba hayi angiyazi mina lento. Oh hayi ngikuzwa kahle futhi ngingangijabulisa lokho ukuthi ke ubuye kimi ngiyacela kakhulu Mr. Tabet. Ngingajabula kakhulu ndoda emadoda. Hayi thisha ngiyathembisa ukuthi ngizobuyela kuwe nawe ke ake ube nosuku oluhle lolu daba liyaphuthuma ngizolisukumela noma kanjani. Hey yaze ngidini ngalo madoda. Ziphezile. Kwazakala ngawo ziphezile. Yini le ngizwa ngothisha uMaseko ukuthi wena usalibhada esikoleni? Yebo baba. Yebo baba wani. Uyaqonda ukuthi ubhala ivivinyo sakho sokugcina. Okumanje usulahleke namanzi ama2. Cha baba mina bengisaba ukukutshela bengingazi ukuthi ngizoza kanjani kuwena. Baba ngimapro ngiyopha kakhulu. Nambe ngiyengize ngiyesikole ingane esikoleni bezozokuhleka. Madoda ungabi nankosikazi. Okay. Abona lalelake sazivumelene nawe ukuthi uyomtshela noma yena ngithi ngizozama manje ukuhamba ngekanti uMashabalala ngiyothola ukuthi kumele ngenze njani lolu daba. Ngiyaxolisa mntanami, ngiyaxolisa uvele ngiqhamuke senthethe.
Wema. Azaqhama mangapha mangizothi njani? Menzi. Ngiyaphila. Wena unjani? Yazi manje njengoba ngifonile angifonelanga kumnandi contact ngole kutshela yona. Awu. Kwenze njani ke manje? Menzi. Menzi ngikhulele. Hayibo. Ini? Ngoba lo mntwana menzi wazi kahle ukuthi uwena wedwa mfana sengingalala naye. Angikhumbuli nje ngithi mina kuwe ngifuna ukuba nomntwana. Semncane kabi ukuthi usungangitshela lezo zinto lezo. Unithenza njani ngaleyo nto yakho le? Menzi! Noma kubuhlungu Nkosi yami, inhliziyo yami yaqaqamba, ngiphi isibindi Baba wami, ukuthi ngikwazi ukuthethele. Noma kubuhlungu Nkosi yami. Hayibo, oh usalela lesikhathi? Hayibo, unjani kodwa? Hayibo Chom, emini kanje wena ulele. Hayibo, uzumathene ngo. Yini inkinga zipho? Bafethi ni right? Hayibo wena. Hawu, ithina ngabe sibuza wena lokho. Sipho kahle kahle kwenzalani ngawe? Esikoleni awusezi, mase ku-WhatsApp la reply. Indaba. Ish, bafethu. Bengigula kakhulu. Ngibuzomkhuhlane. Bengilele nje phansi. So, ish, yazi. Akusinto engathi ngikhathaza ngayo. Kodwa-ke ngiyacabanga ukuthi nihambe kakhulu ngamamojulo esikoleni. Seningephi? Kanje mina uma ungangikhandela ukudla ngachazela yonke into. Hayibo siza, njalo nje wena ufuna ukudla, awukahle kancane uhambe ucela kumfundisi, hayibo. Aha. Kambe wena kina uphakelani phela. Hayibo. Hayibo. Hawu. Hayibo my girls, uziphoqa banganje ngempela. Yazi uqinisile mngani, uziphezenhle akusesolo uziphezenhle simazi. Akasaphaphi, usehleze ethule, ivalela kubo yazi nama ngisazi ngisho noma ngiyomcheck. Phansi nje ukhulumela phansi ngoba usazi la ukuthi kwenzakalani naye. Uqinisile yazi webulela. Shothi aphilile nje. Ngeke. Bafethu, shothi nina njani bona ukuthi lo muntu akaseyedwa, sayithwele. Khona nje ukushaya amanzi. Hayibo wena Njabule mfethu, ushayelani khona? Mina ngiyasola mfethu.
Ngiyasola kodwa nani ngivimbeleni izolo ngithi ngiyamsukumisa khona sombona kahle. And ngiyenzeka kahle. Usaqalene noZiphuthi ahlala embhedeni masimvashele. Asasingele nangehagi. Yazi nginothisile nezolo sithe masingena nje umuntu wabhocobala angipho. Nokushaya amanzi. Nokushaya amanzi. Niyazenza. Hayi bayazenza abantu emhlabeni. Ngazobheda nini? Umisiso isihlahla yini? Ngoba nithi umntwana uyithwele. Engakuwa mithiso bani? Yazi ngisame kulelo shi. Ngakumithiso ba? Nangaphandle kokumithiswa isihlahla nawe ubone yini izinto azenzayo seshintshile uziphezile manje ushintshile. Ngizobona ngaye ke kodwa ke mina ngizobona ngezenzo zakhe. Uzobona ngeqhube esiswini wena ungathi angikutshelanga. Yeke ingane mfundisi enqoma nakangayicula mhla kanje esontweni. Asithini ukumnyala lezinyanga ezincane sibone ukuthi unjani. Bese ke khaneke nikhuluma into enikhulumayo. Oh yeah, maye umfundisi eshumayela mnani kanjena. Hayibo uthini wena sesho amena bangaphele esontweni. Hey Stella, shame. Hey, usethe thando kanje. Angeke umphathi wonke futhi wasalahleka. Webafazi. Nithi bese nizwile nje indaba enkulu emalana nomfundisi phela. Hayi bantu, indodakazi yakhe phela ke imithi umfundisi wethu. La angazange azayithi vutho. Nakhona ngizwa ngezingane zesikole phela abakhosikazi exoxa kanti nami ngibeke indlebe ngizwa kahle. Waze wayithanda umfundisi indodakazi yakhe ayifaka ekhukhwini. Yazi yamphoxa. Akukho kutheni bafazi. Bengindlusela lokho nje phela ukuthi nginazisi. Sesozwa ngaye mawukuthi uyasitshela ukuthi nakho ke phela sevele lo mshopho omkhulu. Hayi, bebafazi, ake ngiqhubeke ngiphuzeni itiye lami nami baba yini bekuyilokho nje akukho kutheni. Konkoko ekhaya kashabalala. Okay na. Sanibona njani nelanga libase kangaka? Liphumile lona mfundisi umuntu engathi ngazona namanzi abandayo nje. Ikhona phela sasaphiya nezifo. Abuye aphathe nezitho nawe ayi. Kanti mina ngiyiphuzele lona itiye. Uma nje likhona ngingalijabulela mhlambe nocezwana lekheke. Bamfundisi. Awusho ngempela lento engizwa iyiqiniso noma amampunge nje asemhlabeni. Engathi angazi ukuthi ukhuluma ngani manje. Yebo. Usho ukuthi usukele nje la usuka khona nje sana kangakila ngizela uzongibuka nje. Ngempela siyibandla uzositshela nini ukuthi ke intandokazi yakho ngelosi. Lokhu yena phela emhloko nazo zonke ingane zesilapha esontweni. Siziyakuvuna ke itshalile. Ngisho ngaphela iyithwele ingane yakho mfundisi. Hey, awukasho lethandazile. Mina ngize kuwe ukuthi ungilekelele ngoba umntana wami uyayibhonqa lapha embhedeni uyagula. Uyazi njengomuntu wesilisa angeke ngikwazi ukumthinta lapha nalapha kunendawo engayithinti. Futhi uyazi ukuthi umntana wami uyiphethe kahle futhi uyahlonipha. Sinqeseke. Awuhambe ukhuluma nayo ingane yakho leyo mhlawumbe izokutshela kangcono yona. Napha esana into zabantu abadala. Vala umnyango lapha mawusuphuma. Ngaze ngaphoxa emhlabeni ake ngihambe ngiyokuza lento ekhaya. Ngizenze njani? Mangafana nabo bazongiphaphela. Hey. Yazi ukuthi ngibatshela. Simafanele. Siza. Nobani lapho? Sikhona sonke nama-girl ngani indaba. Sacela ngifayela speaker cho.
Bafethu, ngiyaxolisa kakhulu ngendlela engayiphathanga ngenkathi ngizongivashela ekhaya. Inkinga nje ngangingazi ukuthi ngizonitshela kanjani. Hayibo Zipho, uzwakala ungekho right. Yini kwenze njani? Ish, bafethu. Ngikhulelwe. Hayibo ngihlawula ke le. Qinisile bafethu, serious. Hayi uyadlala. Ingane kabani? Zipho. Yazi baba ngaze ngajabula ukuthi usungcono. Hey. Jabula ukuthi nje sengivuyela esikoleni, umuntu usazoba right ahambe ayofunda. Hey, bese ngikhumbula. Baba ngiyezwa? Baba ngiyazi ukuthi uyangithanda. Futhi awufuni lutho ngami. Kodwa ke khuleka, sengingcono manje futhi kusasa ngesikoleni. Wezipho. Njengoba phela ulungela ukuya esikoleni ake uthi ukudlula la kumina mntana mkhona okufanele sikukhulume. Yeah. Sekukhona. Uyakhumbula ukuthi mina ngumfundisi nokuthi ngubaba ohloniphekile kule ndawo. Nala ekhaya singamakholwa imfihlo azisebenzi. Uyakhumbula lokho? Baba. Kodwa baba, hayi angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Zipho, ngicela ungitshele ukuthi lento engizwayo amampunge ayikho. Baba, lahlekile ngazo sikhuluma. Ngithi Zipho ngitshela ukuthi lento engizwa ngabantu ukuthi ukhulelwa ayikho. Baba ngiyaxolisa mina bengingazi. Bengisaba ukuthi ngizokuphoxa nokuthi ngizokuhlambalaza. Bengingazi baba ngiyaxolisa futhi ngiyayisola ngeke ngiphinde. Yeah, Zipho. Ubani wena? Ngifuna umtshela ukuthi awumbulali ngani? Bangengani uvela ungibulale ngoba vele ungibulale ngiphila. Ngifile. Yabona lento ayenzile. Uyakuthi hey, wazongiphoxa. Yakukuthemba kwami. Awungitshela kahle. Ubani umfana? Ngithi ubani umfana? Ubani umfana? Musu nabalimi. Hey, ngitshela, wabona umfana? Umenzi kuzwayo baba. Umenzi. La. Ngicela ungisize. Ngicela uphethe yonke imithwalo yakho uphumphele ekhaya. Baba ngiyaxolisa. Angikwazi ukuba nengane ezoba nenye ingane. Angikwazi. La. Akuyona lapho. Umuzi wami lo. Uzothatha lesiqalekiso sale ngane. Le ubusu uphume nawo. Hayi ndawo na. Uzobona ukuthi ngifuna amangibuya. Impahla zakho azikho, wena awukho. Ile siqalekiso alikho. Sengihamba. Ngifuna ukubheka lo mfana lo. Baba buye ngiyaxolisa. Baba ngiphinde.
Otamaya indaba ungishiyile. Ubaba akazangifuna ungikhosela nazo ngizoyaphi. Angeke nama ngikhona ingane yami angeke. Angeke. Ngoba ngentshela kwemadoda ukuthi phela mina ngumenzi wezinto. Yonke indawo ngiyangena. Hayi yazoba fumenzi yathanda ukufoster. Yathanda ukufoster into manje mangakho yakhohlwa. Yakhohlwa. Awukahle awukahle nsika man. Hawu. Yazi ngiyayithanda lento yakho. Yazini emajita. Mina nginodaba la bengifisa ukunisikela lona. Oshisa bhe engifuna nilazi inkabi zami. Udaba. Oshisa bhe. Hayi umuntu lo uyathanda usiqhubela indaba. Njengoba ngishitha mangakho yakho. Uyosuke sitshela into le hayibo. Hayibo umfundiso ezamawala kanje. Hayi mhlawumbe uzolanda lo. Hayi vele uyamthanda ukufundisa. Uzomlanda bayoba le ncwadi zabo abayifunda lesontweni. Yamagana le muntu umfundisi kanti wenze njani? Yebo wena mfana, ungijwaza baba. Ungijwaza baba. Hayibo bamfuthi. Ungijwaza. Bana mfundisi. Bana mfundisi. Izwi lephasalisho nje. Bana mfundisi. Ungijwaza bana. Bana mfundisi. Hayiba wena mfundisi. Wenzeni nawe? Mfundisi manje. Wenzeni mfundisi? Okay mfana. Ngitsheleleni lo. Angisafuna esontweni lami uyazi? Angisafuna esontweni lami. Mfundisi waza. Wenzeni? Hey. Ndoda yini letha ngiyabonga mashita. Yaziphi manje ufundisa be kanje ngawo. Etisho ngibuyayo bamfundisa. Mana sezokubulala wena wenzeni wena? Wenzeni baba? Uthatha ukuthi imali leyo yomnikelo. Wenzeni ngempela wena? Wenzeni? Hey madoda, nisabuza leyo nto manje futhi. Hayi wenzeni? Udla imali yomnikelo. Buka leqhiqo. Udla imali yomnikelo lo. Nsika udla imali yomnikelo. Hey kwangiguquza lo bafowethu. Bekumele kuguquza impela. Akudala ngemali yebandla. Mfundisi eqala umbone nje. Ngiyaqala ubona kade eqaskini. Buka imali ikhudula kanjani? Yes. Ubule kanjani? So deep, memories creep, heart in pieces, no promises to keep, crying for help, no one around, falling to my knees, lost and unfound. Baba, ngiyazi ngiphoxile, ngaqambela amanga. Bengingaqondile. Bengingazi ukuthi uzophoxeka kanje. Sengathi ungaphinda ungixolele uqhubeke ungenzi indodakazi yakho. Kodwa ngoba isinqumo sesithathile, akunankinga. Sengizobona ngenze njani ngomntwana. Kodwa nami angiziqhenyi ngalokho engikwenzile. Nalokho engikwenzile umntwana. Angiboni ngisazophinde ngikwazi ukuzixolela ngiqhubeke nempilo emva kwalokho. Yingakho nami ngikhetha ukuthi ngiyohlangana nomama emazulwini. Mhlawumbe yena uzongamukela ngezandla ezimhlophe namaphutha ami njengoba wena usingixoshile. Inhliziyo yakho mhlawumbe uyokuthola ukuthula sengingasekho eduze nempilo yakho. Yimini indodakazi yakho ziphezulu kanye nomzukulu wakho esiqalekisa empilweni yakho.
Ubeyiphethe kahle futhi nami le ndaba ngizoyiphetha kahle. Kuthiwa siguge namaxolaso. Ubeyintokazi enhle ezithandayo ezithobile. Uziphe ezinhle ubeyisibuko samanono kwabanye ontanga. Akekho bengafisa ukuphila lempilo abeyiphila. Angathi ubehlonipha emazi omunye umuntu. Usuka sambo intombi. Sengisho ukuthi akekho omunye umuntu obengafisa ukuthi aphile impilo enjengayo. Bonke abantu bebefisa ukuthi engabe umdali wabadala njengaye. Ngeshwa kuyashintsha umuntu kuhle kotshwala esiswini. Waqala wagula, wehla wenyuka. Waqala wayisilwane singaqondakali. Uthi wawazi ukuthi uzithwele usana oluyogcina luyisiqalekiso. Angathi ubaba uyaphika kanti nobaba umfundisi akasifuni isiqalekiso kwakhe. Mntanami ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngakho konke engikwenzile. Nami bengakaze ngicabanga ukuthi ngiyongenza into enje. Ngiyaxolisa mntanami. Kodwa-ke ngiphoqa isimo. Ubaba ungixoshile. Ubaba wakho yena akakufuni. Mangigcina uzohlalaphi, uzodlani, uzoqokana. Ngicela ungixolele. Ngicela ungixolele mntanami. Sesiyohlangana ezulwini. Ubeyiphethe kahle futhi nami le ndaba ngizoyiphetha kahle. Ubani owayazi ukuthi umuntu ohloniphayo angahushula umphefumulo ongenacala? Ubani owayazi ukuthi unontando kubukwe ngaholeleke weni? Kodwa vele umfundisi akazamzalo omunye umfundisi. Baqinisile uma bethi ungamthembi umuntu. Ngithe ngivula amehlo kabili kathathu. Impilo kaZipho ezinhle besishunqa amalanga abomlilo. Angathi bese kuphele konke ngaye. Kwamhlaba usumjikele, angiyiphathe abangane nomndeni. Ubeyiphethe kahle futhi nami le ndaba ngizoyiphetha kahle. Nonembeza ubhizu lokumudla kasabuthi quthu ubuthonga phela iloku idlalile ifeeling emqondweni. Nangu nobaba umfundisi ubhizi namazwi ayiziswana athi ungowabani na? Aphendule ngalolisize athi ngingowakho baba. Athi ngidedeleke mntanami ngikulawule ngempilo yakho. Abantu bambiza ngohlanyo uma bembona idla phansi. Naye akazenzi uphoqwa isimo. Inkinga bazi lempilo ayiphila inzima yikho lula. Kwalezi inyembezi azikhalayo sizaphenduka imvula yenjwayelo. Khumbula ubeyiphethe kahle futhi nami le ndaba ngizoyiphetha kahle. Useyaqala ukhumbulana namazwi kwamfundisi athi ungamnaki umfana mayema kuyibhola ngoba uzokuphendula imaka. Lawo mazwi yiwona agcina emenze ethatha ipeni nephepha akhipha lolu sizo eligcwele ebusweni. Lawo mazwi yiwona ayemudla kancane agcina sezisola ngokuhlambalaza umfundisi. Amazwi akhe okugcina athi ngayithatha intambo ngayibopha emqaleni. Onkosi sami savele savuma nalesa sihlahla nganyakaza kabili kathathu asophuma umphefumulo. Mndeni nabangani ningabusakhala sesobonana kwelizayo. Vele wami umndeni mina bongikhipha inyombazana. Ubeyiphethe kahle futhi nami le ndaba ngizoyiphetha kahle. Okubhlungu ukuzisola kamfundisi owayengekho esesayidini lendodakazi yakhe. Ngingasho ngithi impilo iyisimanga. Ubeyiphethe kahle futhi nami le ndaba ngizoyiphetha kahle. Ngiyidede indawo ayithatha ufakazi imbongazi yokubalisa. Awukodwa uNkulunkulu usilahlelana, awukodwa Jehova. Awukodwa ngani usenzani? Umfundisi akabamba ifoni. Awukodwa Jehova yibandazi. Hallo? Mfundisi. Mfundisi ukuphi? Mfundisi uziphe izinto sayibonele mfundisi. Mfundisi. Awukodwa Jehova sokwenza njani? Awukodwa ingane incane kangaka, awukodwa ingane zethu zisibukisani. Kodwa bakithi. Umntana mncane ukuba ngikhulumanga nje. Awukodwa sisenzani lezingane we? Awusisenzani lezingane we? Awukancane wena nini usaphila wethu umfundisi uzoba yini ngengane yakhe iseliyodwa. UNkulunkulu yenza umusa wakho simakade sibe sintevuka. Sibe sinte we. Kodwa ngizokwenza njani? Nale moto.
Awe sifesile. Awe tingana mfundisi we. Awe. Subone sontweni. Hawu. Emenzi indoda. Oh, bona khamba ngejubane ngaka. Indoda yafotha ukuthi sekudalekeni. Khohla usizo yazi ukuthi kudalekeni. Hawu, sekwenzakaleni phela kudalekeni. Indoda, ugelo wakho lwasekere. Uziphezile. Ngathi ukhwatshile. Ngiyakutshela. Kwenzekeni? Indoda, angimazi lesa siphinto sithathephi. Wenze uyihengile. Hawe. Iphuthe lami lonke le mfethu insika yezwe mfethu iphuthe lami lo. Kanjani manje? Okusho ukuthi uziphe ezinhle mayeshonile. Umntanami mfethu mawuthi uziphe ezinhle mfethu useshonile nomntanami mfethu useshonile awungayenza inkinga mfethu. Awuyiphutha lami lonke le mfethu insika yezwe mfethu. Phutha lami lonke le mfethu. Mayisola wena mfami kanjani ukuze ayihenge wenzeni? Uziphe ezinhle mfethu wangitshela mfethu wathi ukhulele. Ngenxa ukuthi mina mfethu ngangisaba ubaba wakhe mfethu ukuthi uzongishaya noma ngixoshe esontweni. Ngavele ngathi akayikhiphi ingane mfethu. Eish, yakhumbula nomkhulu egijimisa kanje umfundisi. Akodwa mina uyamsaba inkinga lo mfundisi ndoda mfethu bekumele mfethu into lefele khona ndoda. Ingcosi mfethu bekubene uyamukele ndoda. Akekho umuntu ongayamukeli ingcosi. Insika yezwe ngimoshile mfethu. Ngamosha insika yezwe mfethu iphutha lami lonke leni. Hayi iflopile ndoda. Ngayenza mfethu inkinga mfethu. Eish. Ndoda. Manje uthi ngikhwanje na ubone ukuthi udalana ngithola manje lezi zinto uyidalile amasimba ndoda. uNkulunkulu khuthaza izinhlanga zonke amazwe kanye nezimboni zilalela iphimbo lakhe zibona umsebenzi wakhe zinaka isiphetho sesintu zimenza uNkulunkulu abengcwele ophakeme kakhulu ohlonishwayo zivumele isintu siphile sibusisweni sikaNkulunkulu njengalokhu isizukulwane sika-Abraham saphile sibusisweni sikaJehova njengendalo kaNkulunkulu u-Adam no-Eva baphile engadini yase-Eden sebenza kaNkulunkulu njengamagagasi agubha kakhulu. Police